Ekugcineni lakhandeka ibandla, kwakhandeka lomndeni njengoba sinjena nje, sumndeni kaBhombela nangu phambi kwethu. Mhlanje Shembe Unyazi lwezulu ngibingelele ngimukele futhi abantwana engihamba nabo abangobaba abango-anti bami abanye bangabafowethu abanye bangodadewethu. Ngithokoze maNazaretha amahle, ngibingelele kinina nonke maNazaretha. Ngicela ukuba ngibonge ngithokoze kakhulu isibusiso esikhulu kangaka enithe nanginikeza ithuba lokuba ngibe khona lapha entabeni eyingcwele ukuba ngizokhonza kanye nani sizwe sikaZulu esiholwa uNyazi ngokohlelo lwezenkolo yesintu sakithi kwaZulu okuwuyena mPolofidi uNkulunkulu njengesizwe asinikeze yena ukuthi akwazi ukuthi konke esikudingayo ngokwenkolo yesintu sakithi kuhambe kahle futhi kube sohlelweni. Ngiyathokoza. Ngiphinde futhi ngizwakalise ukubonga okukhulu ngiphinde futhi ngiphathe yona indawo engcwele lapha entabeni esikuyona ukuthi yila kumele siyigqaje khona ngamasiko ethu. Kufanele lapha masilapha kule ndawo sazi ukuthi yilapho sivunula khona imvunulo yakithi, yila sishisa khona impepho, sithinte nabadala, iy'thunywa ney'nyanya zakithi ngemindeni ngemindeni, ngamunye ngamunye. Ngicabanga ukuthi iyona ndawo yokugcina le, ngingasasho iyigodlo zesizwe, ngisho nje ngoba silapha entabeni ukuthi la sithinta khona konke okuyusiko lwethu. Ngicela ukuthi ngikugunyaze lokho nina besilo. Bengingezile nina besilo ukuzokwanda kakhulu ngenkulumo, bekukubingelela nje nokuzwakalisa injabulo enginayo ekujuleni kwenhliziyo yami ukuthi sibe ndawonye kule ndawo kukhona amakhosi. Ngijabula kakhulu mangibona amakhosi, ngenhlahla amakhosi amaningi esinawo khona lapha. Ngibambisene kahle nawo futhi ayikho futhi inkosi engingabambisene kahle kabi kahle nayo. Onke amakhosi sibambisene kahle nawo. Ngingaphothuli kodwa ngingakhohlwa futhi ukubonga kakhulu maNazaretha kodwa futhi ngiphakamise kakhulu kunyazi lwezulu mhla lufika esigodlweni kwakhangela anginawo amazwi okubonga umkhuleko enafika nawo ubaba wahamba wabusisa nesibaya esakhiwe yinina Zulu engicabanga ukuthi umsebenzi waso namhlanje ngoba kade nilandela konke okwenzakalayo ngoba sike sahlala nobaba isikhathi ngiyamthanda ubaba ngoba akathe uyikha phezulu ukuthi cha kuzohamba kahle konke namacala khona ukuba mfushane nje nina besilo amanga angeke eze emelane neqiniso. Ngicabanga ukuthi nizibonele nani akukho okungesilo iqiniso esihamba nakho ngaba ngabe angikho lapha ingakho nobaba wangigodla ngisemncane ngoba wayazi amaqiniso nina besilo. Ngithi sengiphothula nje ngicela ukuba ngibonge kakhulu onyazini lwezulu ngibonge kakhulu esilweni esingizalayo nasendlovukazini ukuthi ubuhlobo ngoba ngiyaqala mina ukuthi ngifike lapha ekhaya kodwa ngokuthi bona bayihambile lendlela unyazwi luqinisekisile ukuthi nami ngiyaqhubeka nayo. Bayede! Wena wendlovu. Ngithokoze nina besilo. Ngithokoza kakhulu Shembe uNyazi ukuthi ngizinikele ngikhona ngenhlahla nawa namaduna engibambisene nawo siyohlezi sikhona nhlanzi siseduze kwakho sikuvikele sihambe nawe ukuze isizwe sihambe indlela eqondile nendlela enobuNkulunkulu sikhona thina Nyazi lwezulu ngiyazi ukuthi Izibongo zethu noNyazi cishe zifane. Basiphika besazi. Nina besilo ngithokoza kakhulu akuthi nginifisela ngoba ngiyazi ukuthi ngoba nilapha kulentaba nje nizokhulekela Futhi nizocela uShembe uMdali unyaka omusha, unyaka onezibusiso, unyaka oyimpumelelo. Ngakho-ke nonke ngamunye ngamunye ngoba nilapha akuthi yonke imikhuleko yenu enize ngayo ukuzoqala lo iwona new year wethu ke lona. Ukuthi konke kuhambe kahle zonke izifiso zenu zemukeleke ezulwini. Nami ngokunjalo ngiyanikhulekela ngiyathokoza inkosi inibusise.